Ramaphosa bekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphiki. That is out of order. Ngicela futhi ustilele ufike nembalula. Intshakaza lena ebhizi lapha intshakaza lapha ebhizi kuyo yonke into yama social media ikhohle ukusebenza umsebenzi wayo ekubeni ulandelwa yiphunga. He must also voluntarily and step aside. All the criminals, they must step aside. You must be firm enough. We will support you when you do the right thing. Mbalula out. Side the terrorists. Puma baba. Puma. The parliament. Puma. Puma. Siyakala phela manje wenzeni ngisemfuna awusiyakala phela manje wenzeni ngisemfuna wenzeni umengameli